Naye. La ngiqhamuka khona isitolo ithambe ifana ifana. Babili. Hayi. Ngiyezwela comrades, ngiyezwela, ngiyezwela. Sanibona. Hello mama. Angitshela ubajikidiki. Hayi nje indaba. Ujakiza wami. Uthini uproject? Senivele ngiphethe shame kahle. Ma vele vele nje. Vele nje. Uthathe ngekalutho. Oh, bheke nje indlela senihleli kuyona. Sehlale nje nje. Leyiphathe kahle indoda yami. Hayi Sompasa mfethu. Ula ula ula. Ula Hey Jeff. Awurayi Uthando uncokola ne. No, let's go baby. Yakuthanda ukuncokola. Asokubona. Sokubona ke Jack. Sekela sithanda. Bona bona. Nalosijwayela. Uthatha ukuyaka ba wemoto yaba. Oh no, ngithatha imoto yakho. Thathe yami imoto. Ah, uzosala ngenalutho. Uyambona nje. Phakathi mfethu sihamba kanjani? Sure. Yeah boy mfethu. Hayi ukuthi ngiyadela boy. Ukuthi ngifuna silungisane ngozenzile. Ile ungijwayela wena. Uzoba nguboy. Hayi mfethu. Ukuthi ngiyabe siswakho mfethu. Wena njena ngathi angijwayela, ngathi nawe ungijwayela wena. Angayibuka njalo into falapha. Into ebekade futhi siyikhulume nawe, indaba yazenzile boy. Uzenzile. Njengoba wangala, kwangekho inhloso yami ukuthi ngize kwena ngitshela uzenzile ungalile. Ngangisafuna ukuqhubeka. Ukuthi mfethu uzenzile usisi wakho mfethu. Njengoba engalile, usebhizi nama-bless. Thatha phi lona? Uzenze bethandana nami nje uyazi. Ovele ungijwayela vele lapho. Hayi, asile mfethu. Okwami ngangifuna ukuthi ngisheshe lento ngiyinqande kusa-early. Ukuthi usheshe ulwe indaba yazenzile. Ngoba phela uzenzile wami ucathi le twin usenzile fela hleze fela phakini nge-twin cap. Uyabo le twin cap ehlezi fela phakini lime egeyithini. Twin cap? Twin cap ehambele inye ibless. Ilona-ke mfethu uzenzile lo muntu athandana naye. Nami ngahlukaniswa yiyona naye wangalela lokho. Kodwa-ke boy, sisi wakho. Wangibiza ngoboy, ungijwayele ka boy sihlamba. Jwayela like that. Jwayela uma. Wesibongo mfowethu. Sure ba. Khona into engicikayo manje ngoJack. Khuluma. uJack usejwayela thina la. Yabona kumanje uchomela thina ngozenzile ngokuthi yena unabantwana udla abantwana ngemali yethu. Wenziwe ithina zaba nje uJack. uJack indlela enza ngayo yena ukhuluma ngathi emantombazaneni ukuthi yena uyena ophethe thina, uyena ozama thina. Ekubeni uJack uzebe nje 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 ithina samenza zaba yilento kuyona. Izinto esizidinga ukuthi wena sihlale naye phansi lo mjida simbizele meeting. Yazi bafo akho meeting afuneka, ufuna ukutshela lo mjida lo. Yabo nje ufuna abe la simtshele nje mfowethu ukuthi wena unje nje kuyithini. Uyakhohlwa lo mjida ukuthi kunezinto ofuna azilandele ukuze abe nje. Kumanje umjida akenzi lutho. Imali yethu esenza lo kodwa manje sowenza ungazi ukuthi yena uyena ophethe thina. Uchomela lapha le ntombi yakhe lezenzile. Oqala nje sifike ngenalutho, engazi lutho, ngamtshela sonke isori thina saqala la, seza la, sagcina sesifika. Kodwa manje ke mfowethu ukhohlwe yonke lento leyo. Lo mjida into engibonayo mina into ezoba right le mfowethu ukuthatha lo mjida simbeke la. uJack mfowethu akasenkinga. Ukumtshela nje ukulalela la wena sihlamba. 1 no 2 no 3 thina azebe nje. So nje ayikho indaba yakhe. Lo mjida yaphapha lo mjida. Ngafuna simbize meeting kusasa ke simbone kusasa. Ngabe lokhu siyikhulisa maseko. Umoya yazini siyibone kusasa kehle. Asibone kusasa. Okamthane umntana hayi ngoba usithandela inyama ebovu asila phezulu sokusula ke. Yalela ake sobona inyama. Asinyuke, asinyuke. Oma, sibaba nani ekhaya? Hayi ufana ukukhuluma ngani? Ubuzenzile. Uzenzile ubhekela ngaphandle. Singasilima wena manje. Ngiyazongenza isididi la ekhaya. La ekhaya ngisondla ngemali zama-blesser la ekhaya. Hayi bofana angiyazi mina lo. Uzenzile kuthiwa uthanda nale lami ngithula cap la ngaphandle njalo. Angiyazi mina lento okhuluma ngayo mntana. Dodi imali ekhaya. So ngisididi mina shothi. Mina ngisididi. Yabo into ezokwenzeka. Uzenzile wakho lo uzomlanda ibhokisi uzomlanda khona. Falakhe. Falakhe. Fuseke wena mama. Fuseke lokhuza wena mama. Fuseke. Khamdakwani. Uzoboshwa. Awu, falakhe. Eh, sithando sami. Ibhebeza lami. Eish. Umuntu azothola uthando lwangempela. Yazi nje ngisemathandweni phela mina. Sho kanje. Eish. Yazi wangenza ngakhohlwa nya. Ileka ngiphuma khona. Wangenza nje ngakhohlwa nje nya nya nya. Ungathi angazi ngibe nayo ex mina. Qina le ex leyo. Hayibo. Ubhede. Hayibo. Yazi nje eish. Uvala ikhala eziningi engize ngizisho ukuthi ezakho kodwa nje uvala ikhala eziningi. Empilweni yami nje vele wenza umehluko. Ya. Kodwa ke ngidinga ukuthi sizame ukuthi sishade. Sibeke amasenti phezu kwelinye isenti sente sikwazi ukuthi sishade mina nawe. Ngelinye ilanga. Angithandi hlezi sihleli indoda yabo singashadanga. Singabusanga phambi kaNkulunkulu lokho. Ngiyakuzwa. Kodwa ke ubohlalwa sinto. Awu, yazi fole kade ringa la. Ya, kodwa ke eish uyathanda nanga umuntu bo hey. Awusoze ukhohlwe ngikuthanda. Ngiyakuthanda nami. Baby life unafikana hey. Nyongo ngisacela uhlukane nami phansi hle. Enikudala ngikutshela. Ngicela umove on nempilo yakho cause nami ngimove on. Ngisacela uhlukane nami phansi tu. Ya, ngicela uzame ukumove on ngangikuthanda. Ngikuthanda and wena wadlala ngami. Sengidlulile manje kuwena. Angithi nganginika isikhathi sakho. Nganginika wena wabona ukuthi ungcono udlale ngempilo yami. Manje usuyabona manje usuqala ukubuya manje. Yini? Hayi ngicela ungiyeke tu. Uyasiphazamisa yazi. Ngikutshelile mos ngathi ayibalekanga mara uyanginika. Ngoba wamuphi ithuba wahluleka. Khona umuntu angavela yeke umuntu omuhle ayeke ipatshazi. Usho ukuthi sengabe ngeke ipatshaze nje isiphalaphala esinje. Hey wamuhle umuntu hey hayi akamnandi wena. Hey. Akhona ngiyafuna ukuya emangcwabeni. Ngicela ugcine mina enhliziyweni. Ngicela ugcine mina emphefumulweni.